Lami igama nguSandra Sandile Prince ngokamthembe Sibongo bathi ngadlanga nje isiqopho sangempela inkalakathi impeza emnyama ingadangade kumthakathi ngiyakusongela uyena ke na kanjani lo msunguli wendaba zikaBhoqo na kanjani ku Facebook njengoba nazi ukuthi sasinekhasi nabalandeli abangaphezulu 100,000 kanjani na ku TikTok silapha ku 30 something thousand na ku YouTube sikhona sina 3,000 subscribers sebangakhulu nje support esikhombisa yona lokho kusho lukhulu ukuthini ingakho ke siphethe indaba ezinhle ezithi sesonethulela radio ya online izindaba zikaBhoqo online radio lapho nizokwazi khona ukuthi phinde nilalele ama show ahlabahlosile lapho na kanjani sibetheza khona ke iradio yange weekend sazokwethulela ke nje abasakazi sobe sibaphethe kulona ke uhlelo kuona ke umsakazo wakho ohamba phambili sibanxuse ke nabantu abafisa ukukhangisa nje kwikhasi lethu ku Facebook na ku YouTube na ku TikTok usabasithinte kule nombolo 0826733788 uyibeke ethubeni lokuthi ke umsebenzi wakho ubonwa abantu abaningi siyacela nabantu na kanjani ke abaphusha ama brand besebenzisana nathi sithi abasondele kusebenzeke kiwe phambili kusazoba mnandi #izindaba zikaBhoqo sizwa ngawe.